Sanibonani uSiphelo, ngithe angibhalele umjolo waserawundini ngezathu sokuthi ngifuna ungisize la. Ngifisa ukulamanisa umamkhulu, manje umamkhulu ngiyamsaba, kunzima ukumqonda. Ungihlonipha lokulana ingane yaleka ingane Mgabi, ingane Mgabi olufana Mgabi la. Ingane encane kangaka. Wena uyibosela Mgabi ibukwathi. Incane into ezaqe nje, incane nje incane nje. Ngingade kwazi usibeka iqanda. Vele ngeke uzuze kumina. Kuvele ungeke uzuze mina okahle wena. Okahle wena. Uma kumina. Uma kumina. Yeyisa le nto le nto uthwalele. Uze kuba. Uze kuba. Usotoba. You my Tululu, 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 you my Tululu. Kile kitu went on my show to the people lo yelo pon pala ngama sisa makambe ke simchi but we are live on Umjolo around it's another episode but season 3 episode 2 lapho khona sibhalele khona siphelele la khona episode zo confess phela udaba kwena namhlanje ihluke kakhulu alifani neminye sake sayihambela sila ona secret location la khona sizoza khona ukuthi siphe usibhalele ukuthi sifuna simsize ngani uyazi ke nawe ukuthi ayikho into engiyenzayo ngikhadi imishado phela lalela asambe qekelekete. Kile moya Nkosini Media TV sesikhona le ndawo nesibhakisigameko la khona ke ubhuti wami la uSiphe esibhalelile ukuthi sifike sizomsiza ngodaba lwakhe olubaleka kakhulu. Siphe futhi apha yaphila kuhamba yaphila igama ngoSiphe futhi igama lami ngoSMG futhi ngigama weSinkosini Media TV uhlelo umjolo around. Tshela mina futhi yini engibeka la namhlanje? Wethu ngithe angibhalele la umjolo waserawundini nesizathu sokuthi ngifuna ungisize la. Ngithe ngihambe esilungwini ayamehla ayithole sethathekile mfethu kabi. Inentokazi engiyithole sengithatheka ngayo. Ayiwena. Kodwa manje inkinga iyodwa izathu kuyisona izathu esithe angibhalele umjolo waserawundini. Khona umamkhulu ekhaya. Ala ngibalansisa. Ya. So makhona umamkhulu kunzima ukuthi ngimtshelele lolu daba. Ngiyafisa ukuthi alazi ngoba noma mncane udinga ukwaziwa ekhaya. Mana Siphe senze njani lana sihlanganisa umamkhulu nomncane? Yebo, inhloso yami yokuthi ngibhalele umjolo waserawundini ngoba ngifisa ukuhlanganisa umamkhulu nomamncane. Ngoba umamncane akanankinga nokuthi azane nomamkhulu. Inkinga yami yodwa angazi ngizoyazisa kanjani kanyamba yami ngoba ayalifaka baba. Hayi alifaka libuya nodaba. Ayiwe. So isona sizathu esinqala esidala ukuthi ngize ngigcine ngishuza ukuthi ngibhalele umjolo waserawundini. So ufike naye mamncane? Yebo ukhona umamncane kodwa ngithe angimshiye ngaphandle ukuze sokwazi ukuthi uqale sixoxisane nenkanyamba kuqala. Hayi sithole lathi inkanyamba sibuye nayo siye sayincenga ukuthi ifike sazi ukuthi izoba kanjani kodwa ke asimtshelanga okuningi izokhulunywa uma seyifikile inkanyamba. Kodwa lo daba lakho alunzima ngoba wena sazi isilwane sakho ukuthi siqhuma wafu kangakanani. Hayi yena ngiyamazi oba ngisho ukuthi inkanyamba kodwa ke ngoba sisho isiZulu sithi ukuhlula amadoda kuyabiwa. Hayi ngikhetha ukuthi sinikele khona namhlanje. Hayi ndababa bizo mabizo sabele angithembisa okuningi kodwa ke ngicabanga ukuthi ubhalele thina nje bunethemba ukuthi content zokwenzeka angithembisa okuningi kodwa khona uzohamba ufubethe. Nkosini Media TV siyasuka manje siyobheka lapha ke umamkhulu sikwazi ukuthi sikhulume umamkhulu ebese ke simhlanganise nomamncane njengesifiso sikabafo siboneke lapho ukuthi ngempela lo daba izophetha kanjani. Wento ongayenza ukuthi uhlale nathi umjolo aroundini TV yakhe Nkosini Media TV umjolo aroundini season 3 episode 2 sizohlanganisa itempo bye. Kile sesikhona la esigane moto Nkosini Media TV bathi uhlelo umjolo aroundini lapho khona ke sibize khona umfoka siphele umfoka sotoba somthanda lapha la nowakwakhe uMangome sabona Mangome. Unjani? Siyaphila njani na? Ngiyaphila nawe. Siyaphila qobise igama lami la esenjinga ngoba Nkosini Media TV uhlelo umjolo aroundini. Indaba ke ayikho ngathi
kepha-ke bathi sithunywa sona sithunyelwa lapha kuwe ukuthi sikubize ukuthi uvakashele la ohlelweni. Empeleni indaba ingapha ubaba wekhaya, ngicabanga ukuthi ubaba uyamazi. Ya, ngiyamazi. Umazi kangaka? Umyeni wami. Umyeni wakho? Yeah. Ngisathukile nje ukuthi ngibizele amapaki kwenze njani. Hhayi, indaba kuyona yethu. Kodwa mhlawumbe asingafundisa amaseko bethu, asike simazi simamkhulu ukuthi ebewayini. Ndlovukazi wami yaphi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Senze njani? Ngibizele amapaki. Ngikhiphile. Yebo, ngizothi njalo. Bengifuna ngathi singathola indawo esingakwazi ukuthi sibe babili kuyona ukuze ngikwazi ukuthi ngindlulise lolu daba enginalo. Imali. Amakhamera pho angaka. Ngiyathuka phela. Amakhamera ngicele umdolo waserawundini ekutheni ungisize kunodaba engifisa ukuthi ngindlulisele lona mama. Ngithusa-ke manje. Ngithusa impela nje. Ungathuki mama, akukubi kakhulu kodwa nginesicelo engizosicela lapha kuwena engibonile ukuthi ngeke ngikwazi ukusethula ngingedwa sizongisinda ngesizathu sokuthi ngiyahlonipha ngcono ngicele ukuthi angilekelele kusona. Ngale. Isifiso sami la bengifisa ukuthi ngikhulise umuzi wakithi noma bekuyisicelo isona sicelo esingithathe sangibeka la njengoba nawe uyitholula namhlanje. Emake baba silungise la. Mawuthi sikhulisa umuzi usho ukuthini? Iy'ngane yikhona nje ekhaya. Oh, kahle kahle isicelo sami sisekutheni noma isifiso sami ukuthi ngisho ukuthi khona esengimbonile ngapha edolobheni ngayithola sengilingeka sengiba sebudlelwaneni naye. Usholo ukuthi ungibizela ukuthi nje ngizozwa lento ngitshela yona la. Ulande wonke lamakhamera lawa ngisuse ekhaya ngisebenza umsebenzi emingaka. Uzongitshela nje ukuthi wena khona usunibonile. Izathu ukuthi ngimlethe la ingoba ngiyakuhlonipha ngizokucela futhi ngizozehlisa kuwena. Ayangizwe lento eshoyo mina. Empeleni ngiqonda ukusho ukuthi sekukhona umnakwenu uma mncane. Uyaqhubeka Shembe ingcwele. Uyaqhubeka. Isona Azikade ngangikubona. Azikade ngangikusola. Azikade ngangizizwa izinkulumo zakho. Okay. Mama ngizocela imali ekona ekhabathini ngilandela wonke labantu abagcwele labazolalela nje yonke lecambatheka ongitshela yona. Usekhabathini ingane ethini? Bengesona isifiso sami mama ukuthi mhlawumbe ugcine ubuka umhlaba wonke. Ubuthi akube njani? Ubuka umhlaba wonke. Kodwa bengingenayo enye indlela ebengenza ngayo noma ebengingakwazi ukuthi nginxuse ngayo umuntu ongakwazi ukuthi azonginxusela kuwena acelele uma mncane. Hey, iwazi wayenza into angikholwa yazi ngathi ngiyaphupha. Ayi mhlambe ngisazovuka ngeke. Kunezathu mhlambe mama engingakwazanga ukuthi ngitshele sona phambili. Isiphi awusho ngilalela. Oh, umfowethu wandlule ngaganiwe. So enyangeni ezendlule uye wafika kwatholakala ukuthi kumele agane. Isona sizathu esigcine sidala ukuthi ngigcine ngithatha uma mncane. Imali isona sizathu leso ngitshela sona leso. Lesingeke size sikhulume le nto ekhaya. Bengifisa ukuthi kube kanjalo. Imali iyona le ntombazane yapi? Oh, ngimbone khona ngapha esitolo. Iyona-ke le nto-ke, iyona-ke iyalalelaki, ilalelaki itshela. Yabona le nto ngitshela yona le. Ngeke uze ukubone lokho, yes. Ngeke uze ukubone, ngiphinde futhi ngisho. Ngeke ukubone lokho. Ngiyashisa umoya mama. Ngeke aze kubone lokho. Ngiyashisa umoya. Khabe, imhlola yini ngiyaningwa yini? Ungisusela ekhaya uzobukisa ngami la. Ngiyakuzwa Masotolo. Umndeni wonke uthini? Usukwayikhuluma nobani le nto? Noma uyaqala ukukhuluma nani? Empeleni wena umuntu oqala njengomuntu esengamthathayo ngambuyisa ngasekhaya zonke izinqumo engizithathayo
kumele ngiqale ngiDlunkulu kuqala. Iwazi wangeyisa uyezwa. Uyangeyisa uyadelela. Iwazi wangeyisa. Iwazi wangeyisa wazi ukuphula umoya wami yezwa. Wazi wangihlukumeza mntana womuntu angithi ngithini. Akhona eyodwa nje umuntu engizoyizwa eshoyo. Akukhona eyodwa. Ngesikhathi sokuganga wena. Ngiyakuzwa. Uyahlala lapha angaqedi ukwakhiwa. Uzongitshela bazamancane. Lokhu kube isimo nami esingiphoqayo. Esiphoqa ukuthi ulethe omunye umuntu. Angithi mama uyasho ukuthi umfowabo uyazi. Akho mfowabo la. Akho mfowabo la. Phatha inkanuko nje lo. Ushiye ekhaya mina mntanami ngithi ngithini wena. Ngishiya nezingane. Yazi singakenyaka engabuyi. Yesithathu. Bangithi singithini kwena. Okusuka ukuthi behleli nalo ntombi la ngitshela ngayo. Ekhaya qediwe ukwakhiwa. Masoto. Yabona njengoba ngikutshela awumancane awumela kancane baba. Inezinto engafulekiwe lapha ekhaya. Hawu. Yaseka. Yes. Enemali bengasayithumeli kahle. Kusho wona ukuthi behlalele kona lokho eGoli ngitsho ngithi. Funa mina ngihlale la. Ngilalele noDota ngitshela wona. Angeke kubone lokho. Lokujobula ngiyakwenza ngifile. Masoto. Uyakwenza ngifile. Masoto ngicabanga Ngibaba mhlawumbe lento ngoba ifuna abantu abaphansi. Abaphathi bani? Awuboni mhlawumbe ngasithatha kulethe imbozi mhlawumbe ukuthi mangabe ngayi mhlawumbe ngasiyidayile imbobo. Ngavele kwenzeke lokwenzakalayo. Nokufa yena. Angavele afe. Akufanele ukuthi afa vele afe kodwa ngezenzeke lokho lawana. Hayi kwami. Imali uphela ukuthi uzomletha kuphi? Masoto. Okay, ngaphambi kokuthi sifike lapho nginesicelo esikhona esokuthi bengisacela ukuthi before siqhubeke nenkulumo sikhulume nomuntu osumbonile. Mhlawumbe ukuze sikwazi ukuqhubeka kahle Lapho ngasimbona mhlawumbe nomagazini izwane. Lokho kuyisicelo. Hayi ngiyathuka nenze ngendlela yenu. Ngizaleni kubonayo. Ayenenze nje nikubonayo. Okusho ukuthi uMasoto uyangivumela ukuthi ngingamlanda kwazi ukuthi ngibone. Angisho ukuthi umlanda kwami ngoba ethi usevumile. Kodwa singakwazi ukuthi simlande ukuze ambone. Hayi. Futhi asike simlande sibone ukuthi inkulumo yezwana mhlawumbe ngase nako sebekhuluma uma ejule mhlawumbe ngase kuleyo. Ngiyahlalisela kulaba. Kele yithi Mosi Social Media TV sesiye ndawo legameko la khona ke uma mncane simhlanze nomkhulu bakwaSontobe. Mamncane sawubona. Sanibona njani? Siyaphila njani la? Siyaphila igama ngoSentobe Mosi Social Media TV. Amahlelo television. Amahlelo. Oh, Mashele. Hayi sakubongela Mashele. Ukuthi ufike la ekhaya. Le ndaba le ayikho ngami la mamkhulu ngitshelile. Sontobe. Sekhona Mashele. Sekhuluma ngomese. Awubatshela ukuthi yiphi inhloso ebabeka la namhlanje kumjoyonke. Sawubona Mashele. Uyaphila? Ngiyaphila. Njombona. Uyena uMashele lo. Bengikhuluma ngaye ngesizathu sokuthi ngicela ukuthi azokwengeza ikhaya. Hleka ntombi kaNgobese. Mashele. Yena mama mncane lo. Yebo yena mamncane. Ehleka noma kufika. Uma mncane lo. Yeah. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Ntombi yaMashele. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Yebo ngiyazizwa. Ngabe khona uNdlunkulu angakuboni kahle noma Kuningi engakuboni kahle. Kuningi engakuboni kahle. Ingane phela le. Uyangidelela nje wena kahle kahle. Uyangeyisa, uyangithuka. Ungichapha ngenhlamba. Ingane lo uzoyenza le ngane le. Njengoba wena ugugu njena nje. Uzibona nje wena uphelele nje phela unomfazi nje. Iyakwazi kona ukupheka iqanda le nto. yebo uyakwazi kodwa-ke akeke yikhulumele yena. Akhulume noba. Anazi lena nto kwena. Uze kumina ngiyavuma. Kodwa ngicabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kunesikhathi la enizohamba khona nihlangane. Hlangane nami. Yebo. Nami. Yebo. Uyazizwa, nezizwa ukuthi uthini.
Usanongihlanyisa nini? Njengokuthi mhlampe kunomcimbi ekhaya. Uma ngabe kunomcimbi ekhaya, Ekhaya liphi? isona sizathu sobe sidala ukuthi nihlangane. Ekhaya liphi? La kwani? Yebo, emzini wakwamkhulu. Kwani? Usho kwani? Yebo, kunjalo. Uzoletha lengane le kwami elingana nezingane zami. Ngoba ungayiboni nje lena lento ukuthi lengane izofuna imali lengane. Izobhidliza uqeda wonke lo muzi lengane. Ngiyakuzwa, kodwa ngisacela ukuthi kwesinike ithuba ake yichaze inhloso yakhe nakeze ngakho. Angiseri mamkhulu wakho wena. Angizile Uzonzani? Kuphi? Kuphi? ekhaya kaSodoma. Kuphi? Uzovusa kuphi? Okay. Kahle kahle inhloso yami ukuthi ngivuse umuzi wakithi. Isizathu salokho ingoba kunomfowethu owandlula phambilini. Lokhunjana kumele athathe unkosikazi. Engangazange ukuthi ngikwazise lokho, ngiyaxolisa ngalokho. Manje usuzolanda amakhamera landa bonke labantu uzongiletha la ePaku ngilethele uzongibonisa ngalento ezace kangaka. Uzongitshela ukuthi umna kwethu ingane le engizalayo nawe izala nje ubuyikhedla nje mdedevu ugcwele intshebe. Uxolo ma ukuzaca kwami kungena kanjani le? Kuyangena. Khona uyakwazi ukuhlawula wena ukushaya nje utshani. Pheke iparish uyakwazi. Ngizokufuna. Angizwa ma? Ngizokufuna. Ungangisukeli mina. Ungakhulumi nami futhi yazi. Awungakhulumi nje. Awufuni ukukhuluma nawe mina. Angikwazi. Ungihlonipha lokulana ingane yale ingane yamgabe. Ingane yamgabe wonifana umgabe la. Ingane encane kangaka. Ubani ufana nomgabe? Wena uyibona umgabe uyibukwana. Incane into ezace nje, incane nje incane nje. Ngade wazi upheka iqanda. Ngiyakwazi. Unesibindi intombazane. Bathina abazali bakho lapho uma khona. Bayazi ukuthi uhamba ubhidliza nje imizi yabantu. Awuzile kumina. Ufanele vele uthi vele ukuzuze kumina. Kuvele ungekuzuze mina okahle wena. Okahle wena. Uma kumina. Uma kumina. Siyayisa le dinge le nto uthwale le. Uze kuba. Uze kuba. Mazala. Enzokumonta wena ngaphezu. Ngizele lezi ngoba lapho uma khona. Sikhulume ngila. Sayinto bo. Sibithi ukuthi umini. Ayikho into engakhiwa ile nto le. Ayikho into engakhiwa ile nto le. Uzowakha phi? Uzowakha kephi? Uthi makutshela kusela kusakho nothi uzowakha kuphi? KaSotobe kuphi? Ehlule kwakha indlu khona izinto engayiqedile ukuzakha. Into wena uzongakha nje wena. Mamkhulu. Ngiyadecide ukuthi kungcono ngomaphela ngaphesheya. Ngoba ngeke ngize ngikwazi ukumhlalisa nawe uma ngabe sengimthatha ngibeke eduze kwakho lokho kuzobe sekukhomba ukweyisa noma ungakubo. Uvele usungisile. Ingakho Usuvele usungisile. bengizomcelela ukuthi abe ngaphesheya. Ngoba akulula ukuthi sengingamlahla ngoba sivele sesiney'ngane na. Uzwile? Uthi sekuney'ngane. Sekuvele iy'ngane. Ngicabanga ukuthi Konke kusha. Sana sisathu phela ngicabanga ukuthi isona sizathu. Azangayichaza indaba yey'ngane ngiyayishwama indaba yey'ngane bakithi. Bekungelula ukuthi ngichaze. Ezakho zona lezo y'ngane. Yebo. Kule ngane le. Uney'ngane enganeni le. Ewunesibindi mntana womuntu. Awunesibindi. Mhlampe ikuphi okwenza ukuthi umbone ukuthi uyingane? Mhlampe khona ombuko ongamthembi khona. Ibo, buka inziphwana lesi. Khonto engazi ukuphekwa ney'nzipho lesi. Ikhonto engazi ukuphekwa le nto le. Ungangiphenduli mina ngane yami yazi. Ophendula unyoko. Mangabe wahlula abazali bakho, ungangisukeli mina. Uma ngimthanda uSotobe manje. Angifuni le nto kwami. Nangisotobe wakho wena ngane yazi. Phuma kumina. Okay, ngizocela uma ngena lokholo ongamvuma mama noma nje ukuzama uthanda ukukhula. Ngoba ngithi uyabona ukuthi indaba le ukuthi ufuna ubaba lo sana la. Cela ukubuza, ngoba ungaboni nawe nje wena ukuthi ingane le. Kube njani la. ngisacela ukubuza la Ndlunkulu wami. Mhlampe ikuphi ekumele ngikwenze noma okulungile ukuthi ngimveze noma mhlampe ngiqhubeke ungamazi.
ngoba njengamanje ngicabanga ukuthi lokhu engikwenzile kuyindlela ukukhombisa ukuthi ngikuhlonipha kangakanani nanokubaluleka kwakho kumina. Yingakho ngithe angimveze. Ngokuthi ibheka lolu hlangothi mangobe sebayenda bangasibheka hlangothi lokuthi uhlonishile ukuthi alento umanzi yabona. Okunokuthi nje ahlalele emkhiphithweni. Njengoba ushilo wangitshela uhambe inyanga. Eyi bekufanele. Bekufanele. Asalele. Hlale la ehleli khona. Bekufanele ahlale la ehleli khona. Hayi angamlethi nje la. Kodwa manje ukuthi isizathu salokho ukuhlala kwami le ekugcineni Ubusuvele nje uhleli. Busuvele ungasabuyi vele. Yesithathu lenyanga le. Yingakho kugcine ngithathe isinqumo sokuthi angimlethe. Nginesicelo la esikhona. Nginesicelo sokuthi ngimakhele ngaphesheya. Ukukhombisa ukuthi akazile ukuzothatha indawo yakho. Alright. Ake ngizame nje ukuthi ngehlise umoya. Mamncane. Ake ngizame nje ukuthi ngehlise umoya. Ngicela angithi ungibuzile. Angithi ungibuzile. Angithi uyakhuluma fanele ngikuphendule manje. Yeah. Yabona kwami angidingi la ntombazana ngeke izukubone lokho. Uyokwenza ngifile. Yeah. Noma ngabe isipho sinqumo sithathayo. Sithathe umenzele lento ufisa umenzela yona kodwa kwami angimudingi. Ngiyema lapho. Masokho. Ngiyabonga mama. Engicelayo la ndlovukazi yami. Noma ngifisa ukundlulisa ngizokwenza isiqiniseko sokuthi konke okudingayo noma engingakwenzile ngiyakwenza. Kubalulekile nje. Mina ngiyakusho ukuthi ngithele umuzi ejolo kule baba. Ukuthi uzokwakha kahle. Ukuthi ngithi yaqiqonda. Yeah. Mamncane. Uyazi uNkulunkulu uyakwamukela. Ngiyabonga umamkhulu ukuthanda ngempela. Inhloso yakho engifisa ukuyazi yini la ekhaya? Ukuzovusa umuzwa ngasedwa. Ikuphi ozofika ukushintsha la ekhaya? Akukho engizofika ngikushintshe ngizomhlonipha umamkhulu kodwa nami ngizomhlonipha. Mangabe ezokuhlonipha. Ngenye indlela mamkhulu uyaneliseka and uyangivumela ukuthi kulungile ngambeka ngaphesheya. Baba bese ngike ngasho ngizophinda ngisho futhi. Enzani enikubonayo kulungile. Kodwa kwami ngicela ungihloniphe kwami. Yeah. Yiloko engizokusho njengamanje. Sengicela uhamba futhi mina manje. Ayi uyabona nje moya wami ubhlungu. Ngiphatheke kambi. Angizazi ukuthi ngicabangeni. Yonke into ivesane nje yangehla ngaphezulu. Umnyeni wami ezongilethela ingane encane ezothi izoba umnakwethu ithi izokwakha umuzi. Ayi angifuni ukuqamba amanga. Bengakulindele ngale ndlela yokuthi ngithukile. Kuningi okungithusile akukhona nje lokho akusho manje kodwa kuningi osulile kuvela nje kancane kancane. Kodwa ke bake egcineni ayikho into engizoyisho ukuthi nje ngehle ngenze ngangikuzele emzini wami ngoba ngeke ngihambe ngikhishwe ingane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nje ukuvezile kona lokho akuvezile noma kona ke kuyesinda ke. Ngiyabonga.